Sizokwamukela ke amasekethe bese siqhubekela phambili. Sizobiza isekethe, aphakama umamfundisi nesekethe lakhe, sishaye izandla egameni kaJesu. Sizocela iMeyerton, umamfundisi nesekethe lakhe egameni kaJesu. Meyerton enhle, siyabonga. Rustenburg, mamfundisi nesekethe lakhe. Amen. Hawu. Ngibize wrong yini bangcwele? Amen. Okay. IRandburg isekhishini ke nayo, kodwa mabekhona bakhona. Amen. Angikholwa ukuthi bakhona ngoba singaboni badojile. Kodwa kunane Randburg circuit egameni kaJesu. Cosmo City, mamfundisi waseCosmo nesekethe lakhe. Zuurbekom, la sikhona endlunkulu yethu. Amen. Angisho lana phela, niyalazi udaba ngithi. Ya, silapha ezansi. Amen. Sizokwehla nje maduze. Zuurbekom. La la Zuurbekom enhle. Kliptown. Kliptown mamfundisi nesekethe lakhe. Ala la Kliptown enhle. Marikana neMarikana isekhishini, kodwa mabekhona bakhona baseMarikana. Amen. Sinesekethe naseMarikana. Notem letha abazimbi nabo basekhishini. Amen. Njengoba sidla nje kamnandi yilawo masekethe esebiziwe bangcwele. Ventersdorp. Ha ha ha. Siphakathi emabhunwini. Ay, AGC. Ha, my God. Funeka ngifunde nesibhunu manje. Kubi. Angimbonanga umamfundisi. Amen, amen, amen. Siyabonga ma Zakaria Park. Mamfundisi nesekethe lakhe eZakaria Park. Amen. Palm Springs. Palm Springs circuit. Mamfundisi nesekethe lakhe egameni kaJesu. Jouberton circuit. Mamfundisi nesekethe lakhe egameni kaJesu. Klerksdorp. Mamfundisi waseKlerksdorp nesekethe lakhe. Akukho la singekho khona bangcwele. Hayi. Carltonville, Carltonville circuit. Umama ke bangcwele ubikile, akekho phakathi kwethu, ugulelwe umntwana, indodakazi yakhe iyagulisa esibhedlela, kwadinga ukuthi aphuthuma ekhaya. Niyazi thina bomama bangcwele, asikhona ukubekezela, uma ishaya emntwaneni ishaya kuthina. Amen. Ubikile ke engekho phakathi kwethu egameni kaJesu, kodwa isekethe elikhona nomama bavangeli nomama bashumayeli. La la Carltonville enhle, eyimayini. Amen. Hillbrow, siphakathi edrobheni, phakathi phakathi edrobheni, Hillbrow circuit. La la, amen. Johannesburg Central, ay ay ay, Central. Hayi, iGoli siyalihlanganisa, siyalivala lonke. Alexandra circuit, mamfundisi nesekethe lakhe egameni kaJesu. Alala Alex enhle, alala alala. Na lady. Na lady circuit. Mamfundisi nesekethe lakhe. Amen. Yo, ngiyaxolisa. Amen. Hayi bangcela, ngithi phela ngike ngaba senaledi, manje ngive ngiyaphunyuka. Bese ngiyabambeka ukuthi ngathi omunye umlenze usele nomunye usele. White City, umuzi omhlophe. Mamfundisi nesekrethe lakhe, alala White City enhle egameni likaJesu. Ah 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 ah. Oh, Lando. Basekhishini bangcwele. Abakho. Oh. Hayi bantu, ilaba ba over 60 senza njalo thina eOrlando. Ya thina la ya senza njalo eOrlando. Sukumani nje nikhulule, ngeke ngeke sithi nidojile. Mabe over 60 senza njalo. Ya ogogo sithi abahlala. Amen. Orlando, Orlando, Orlando enhle bangcwele, ngaba yini, ngingabuyela phi? Ngingabuyela kuphi? Orlando enhle, ngiyanibingelela. Yabona sengiyayibingelela nokuyibingelela. Amen. Indaba ingiphethe kahle bangcwele. Njengoba ngibona nginje nje ngenxa yeOrlando. Amen. Kungakho kungalula ukuthi iphume emlomeni. Amen. Siyabonga kakhulu ke bangcwele, iwona amasekethe ethu uNkulunkulu asasibusise ngawo, namanye namanye aseza. Ey, ngiyayithanda le ngoma ye ikhona le ngoma le eculwa kakhulu abantu abasha, athi nalokho kunye okuhlokuzayo. Alala, asibambe lapho nje, kodwa ke siphinde kokugcina, nalokho kunye okuhlokuzayo. Alala, sibambe lapho ke, ube khona uze uphele umhlangano. Amen. Siyabonga ke bangcwele, egameni kaJesu. Esikhathini samanje sinomama bethu, omama bafundisi ebesinabo emsebenzini wenkosi. Badele konke, bashiya konke amakhaya abo, bawavala, bahamba beshumayela ivangeli, bedele konke. Abanye bebesebenza, bashiya phansi kwamsebenzi ngenxa kaNkuluNkulu. Kwafika isikhathi ke sokuthi uNkulunkulu ababize, ngoba njengoba sikhona sizobizwa masinyane. Sho njalo umhlabelelo uthi sizobizwa masinyane. Ake susho nje lo muntu nje kuphela, sizobizwa masinyane ezwini laphaya, sizobizwa masinyane ezulwini laphaya. Kungakho sihleli singakhululeki, noma kungamnandi kanjani emhlabeni, noma kungamnandi kanjani, kodwa sihleli sihleli sihlele ey'tulwini, asirelaxanga, sihlele engathi silindele kuthiwa kuzothi go, ngoba sisendleleni, kuyahanjwa. Sinabomama-ke bethu ebebesemsebenzini wenkosi, obaba-ke base inkosi yababiza, bekhona phakathi kwethu. Sizobaphakamisa nje, noma ngenxa yesikhathi angeke basakwazi ukusibingelela, kodwa nje ukusukuma nibabone bangcwele, nishaye izandla, isebenzi zenkosi. Umama wethu umamfundisi uNdlovu, ebese bese seketheni lase Naledi. Amen. Ubaba ke isimbizile inkosi, usekhala phakade. Amen. Nomama wethu, umama wethu umama uMwandla, bese seketheni lase Zakaria Park, yambiza inkosi ubaba, egameni kaJesu. Kuse eli kakhulu okababa, akadluli. Noma sibuka nje obaba behleli, kuba nalokho. Amen. Ngoba into nje yamanje ngoJanuary, egameni kaJesu bazosukuma ke. Umama wethu ngimbonile, umama umfundisi uNtombela, uNtombela umama wethu omdala akhona naye, bekuma mfundisi wase Rustenburg, egameni kaJesu. Yena ke ule KZN, kodwa uthe nje ngiya kubantwana bami, ngiyashiya konke, nakhona isifunda sikhona, kodwa wathi ngishiya konke ngiya kubantwana bami ekhaya. Amen. Bazophakama ke bangcwele, nibabone egameni kaJesu. Basamile nje bengakahlali phansi, ngizocela ma ukhuleke. Baba wethu omhle, Baba olungileyo, Baba nenkosi yami uJesu, Baba nasemini, wena Jehova usenguNkulunkulu, dwala lemfihlakalo. Baba nali bandla uNkulunkulu wethu, theba bezwini lakho abafelokazi bayinhliziyo kaJehova. Baba nangawe ke lo mzuzu uNkulunkulu wami, ngiyakhuleka egameni likaJesu uthi Baba uNkulunkulu wethu, Baba masibasize, uthi Baba masibanakekele, khakusiphela amandla ke uNkulunkulu wethu wokuthi entweni zonke Baba sibanakekele. Baba ngegama nangegazi likaJesu siyakhuleka moya oyingcwele, sidinga wena uNkulunkulu wami. Besengomama bodwa kunengane emakhaya esidinga uNkulunkulu wethu ukuthi umama nobaba kodwa iba ngumzali wena Jehova phakathi kwalelo khaya. Ngimema wena ke uNkulunkulu ukuthi wena baba ube indoda, ngoba izwi lakho lithi wena indoda yabafelokazi. Nangawe ke lo mzuzu moya oyingcwele finyelela baba lapho ningafinyelela ngakhona ngegama nangegazi likaJesu. Baba ngiyakholwa kwenzekile, amen. Siyabonga mawethu, siyabonga kakhulu. Ngikhohliwe no omama bethu nabo mama mongameli nabo bangcwele, niyabazi omama mongameli bethu, mama wethu. Ngiyaxolisa kakhulu bangcwele, uyabona imfundiso mama Madlala, mangiqala nje ngithi sengiyayikhumbula le indaba le yokuthi umama wayesifundisa kakhulu, umama wethu umama Thabekhulu waye noma ngabe mhlambe isekethe siyapheka ekhishini, kodwa uma bekuzoshumayela ubaba wakwakho bekufuneka ushiye phansi ekhishini, ushiye amafasikoti, ugqoke ube muhle uzohlala la. Bekayenza sure ukuthi leyo nkonzo. So ngiyaxolisa ngenxa yobuthakathaka bomzimba, angikhonanga nami uba khona ekuseni mama. Ngiyathemba ubaba uye wangixolisela egameni kaJesu.